kukhona uthando lokuseva whether umuntu useva usathane wakhe noma uNkulunkulu wakhe noma ngaba yikuphi kukhona lolu thando lokuthi yabona ke manje ke sengajabula okubuke for example iZion uma Hlasimpe kuyoba khona la ezohlanganyela khona okubone izangoma uma Hlasimpe zemgidini okubone abazalwane uma Hlasimpe beyala kuyohlanganyela khona there is that love of fellowship ukuthi siyodumisa ke manje ke ngizama ukuzokuvezela something la ukuthi uma uJesu ethi akakwazi ukuthi umuntu akhonze amakhosi amabili ningekhonza uNkulunkulu noma mona. That means if uNkulunkulu umthanda ngempela nemali uyithanda ngempela ngeke kodwa ke ukwazi ukuthi kokubili ukuseve ungaseva for imali zinakekeleke idingo zakho but khona la uNkulunkulu engafike asale khona eku-influence ekukushapeni nasekwenzeni izinto ke thus far. Uma ngabe uthanda uNkulunkulu kakhulu indlela zokwenza imali lezi ezidinga ukuthi wena uthi risk uthi spend more time kuzona khona la izosala khona awukwazi ukuyinikela on both. So we find that abantu impilo zabo ziba ne chaos. They are trying to fuse impilo ezimbili, two masters at once, and that has never happened, which is why ngalenkathi ukhetha inkosi, do your background and they must understand ukuthi how many people have gone in this journey and succeeded. Yabo ekukholweni ngikhetha ukukholwa uNkulunkulu ngamcela because ngasengicelile bonke abantu ngathi uma ngisizwa yilo ngizomlandela impilo yami yonke, uma ngisizwa yilo ngizomlandela impilo yami yonke. But I remember lokho akungisizanga. At some point ngathi uNkulunkulu, if ungikhipha la ngikhona ebumnyameni nasekuhlukumezeni nasekucindezelekeni, I will follow you and serve you impilo yami yonke. uNkulunkulu wangikhipha. Now I find joy in serving uKristu. I find joy ukuthi ngikhulume ngaye because ngiyazi ukuthi lo muntu lo who will make a wise choice naye would do that tomorrow. Uthando ke lo lokuseva inkosi ongaphoqwanga oyikhethele yona. Ungadideki and think ukuthi uma ngabe umuntu ekholele entweni akayindawo, kuyenzeka umuntu akholelwe entweni ongayiboni emise phambili leyo nto leyo wena ongayiboni. For example, I find indaba yami kaJesu very fascinating, very good. Omunye umuntu kodwa ngathi ayi lona udukile. Mina ngicabanga ukuthi indaba yokuthi uthi serve abantu abadala iyona into right. Omunye athi ayi lo serve abantu abadala zikuphi ingilosi okuyizona ezinkulu nabantu abadala lezi ezisezulwini. Athi omunye no, nina nje nidukile nonke. What about ukuthi nokuthi? I'm trying to make you understand ukuthi a lot of people abamkela izinto zabo bayaya phambili ngalezo zinto, kodwa ke indaba ile emphela ndaba whereby sekufanele ke beqe ila uJesu babamba khona ethi akekho oza kubaba ngaphandle kwami, whether you like it or not. Ngabe wamkele amahlamvu, ngabe wamkele isicathulo, ngabe wamkele noma ngaba yikuphi, kodwa kusalayo uthi uJesu uyena indlela uyofica ngale yena, ungakwazi ukweqa ngale. Ngizama ukuveza ke la ukuthi uma ufika ngale ubona umuntu ofile lo muntu ophilayo.
who would you ask for directions? Ilo phila of course. Siyazi kuJesu uthi wavuka. And ngale nkathi ukholelwa endabeni kaJesu. Have faith and serve uJesu. Ngakho konke onakho ukuze uzokwazi ukuthi ngale ukwazi ukungena ngoba ungena ngale uma ngabe uJesu ungamamkelanga. Angizama ukushema izinto abantu abakholela kuzona, but ngifisa ukucacisa ukuthi la there is a misunderstanding that people abayishoyo bathi uma umuntu eshona uzwe esibongweni sakhe. Ngabe nathi asikholwa, ngabe siyayiphuzela, siyayenjoyela impilo without uKristu ukuba kunjalo. Unfortunately ukho njalo. uNkulunkulu unendlela yakhe ngale. Ingakho kodwa kubalekile ukuthi silandele izwi. Siyeza abantu bathini? Izwi lona kuthini? Ngengande ngizomala.